Ngicela ukusho ukuthi kumanje usigwebo sentambo uvalwe yonke imicimbi ngokuthi ucula ngoZuma. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube usizi lodwa umculi kaMaskandi ebalisa ngokubhuqwabhuqwa indlala emicimbini abemenye kuwo wokwamukela ubaba uJacob Zuma. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona kule khasi wamukeleke igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kuphenduke usizi nomunyu kubathandi bomculi kaMaskandi usigwebo sentambo owaqopha ingoma ngoyengumngameli wakuleli ubaba uJacob Zuma. Uthi emva kwalokho izinto ayiphindanga zahamba kahle. Bonke abahleli bemicimbi bavele bamshaya indiva basamqashi lokho kubange ukuthi egcine esebulawa noma ebhuqwabhuqwa indlala. Lo mculi obemenyiwe kulomcimbi wokwamukela ubaba uJacob Zuma ekhaya emva kokuboshwa isikhathi eside obuse People's Park eThekwini. Ukhulumeke khona la ade performa khona yena usigwebo sentambo waveza ke usizi lakhe abhekane nalo. Wakhala kakhulu ngokungamqashwa emicimbini eyahlukahlukene emva kokukhipha ingoma ngowayengumngameli wakuleli ubaba uJacob Zuma. Usigxeke kakhulu leso senzo wahlaba namaqembu ahlukahlukene kanye nabahleli bemicimbi ukuthi kube kakhulu lokho abakwenzayo. Bona njengamaciko kubabulalisa ngendlala. Ngaphandle uthi ngikhulume kakhulu bafethu awubukele nansi ivideo la sichazela khona yena mathupha ukuthi ke yini le emphatha kabi. Lelizwa ikinto ehlula insizwa. Lelizwa libuyele kuZuma. Lelizwa libuyele kuZuma. Wena mfana ikinto ehlula insizwa. Okay bafethu isikhathi asikho. Ngicela ukusho ukuthi kumanje usigwebo sentambo uvalwe yonke imicimbi ngokuthi ucula ngoZuma. Ngivalwe ngaze ngavalwa ngisho iNC leyini ngoba ni campaign njani ngiqashi ngokuthi ngicula ngoZuma ngoba ave ningamaxoki khona nigqoke kanje ongidlala ingoma.